siyayazi indaba yokuthi uAbsalom bekuyindodana endala kaDavide, ubezalwa uDavide. Amen. uAbsalom bazalwane wahamba wahlaselwa umoya wokuvukela uyise uDavide, akagcinanga nje ngokumvukela kodwa waye wa recruiter abantu yezwakala bazalwane abazohambisana naye, njengoba izwi likaNkulunkulu lichaza ukuthi bekuthi uma kuza umuntu, haleluya, uAbsalom bazalwane abonise ukumnakekela lo muntu, afune nokwazi ukuthi uqhamuka kuphi, aze asho athi udaba lwakho luhle, ukube bekuthiwa bengingabekwa ngibe yijudge yezwakala bazalwane. Uyabona ukuthi uthenga inhliziyo zabantu, bengiya kukulungisela lolu daba lwakho. Ubengagcini lapho, ubekhipha bazalwane isandla abambe lo muntu bese eyamqabula, kanti ngaleyo ndlela uthenga inhliziyo yalo muntu. Uma sicabanga bazalwane indaba yokwanga, siyakhumbula ukuthi noJudas Iscariot ngenkathi ezonikela ngoJesu, he kissed him ngoba uye watshela izitha zika Jesu ukuthi okunguyena niyobona ngokuthi ngimange. Ukuthi umuntu kwangile bazalwane akusho lutho, kodwa into ekhulumayo into engale kokwanga, ngoba umuntu angakwanga, glory to Jesus, kanti uthengisa ngawe 10. Amen. Uma sifunda bazalwane siqhubeka kuDavide kuye kwafika umbiko othi the hearts of the people of Israel are with Absalom. Kuyabonakala ukuthi ube nespirit, ubegcotshwe sogweni, ngoba inhliziyo zabantu yezwakala bazalwane zazi ukuthi uDavide uyena ogcotshela ukubusa kwaIsrael, kodwa inhliziyo zabantu ziye zamlandela, zathatheka uAbsalom. And uAbsalom akagcinanga lapho, uye bazalwane wa recruiter no Ahashfeloth, ithanda ukungihlula lelo gama, kodwa wamrecruiter umuntu obe umeluleki kaDavide, yezwakala bazalwane, kodwa wamrecruiter kuze abe sesayidini lakhe kuze akwazi ukwenza more impact esizweni sakwa Israel. Lithi uma ufunda ku verse 12, lithi soon many others also joined Absalom, yezwakala bazalwane, and the conspiracy gained momentum, or Absalom following kept on increasing. Khona la esizweni sikaNkulunkulu uDavide aqotshelwe sona, kodwa uAbsalom ubusy wenza iassignment yakhe, ngoba nalento yokuthi abize uAhithophel while Absalom was offering the sacrifices. Niyangizwa bazalwane, ubusy wenza imhlatshelo kuJehova, kodwa une conspiracy. Ungadidwa sometimes ukuvutha komuntu, angavutha umuntu kanti une agenda. Hayi angizwa bazalwane, uthola ukuthi abe busy akhuthale, ngoba uma uresearcha kahle kuthiwa lolu hlobo labantu abane Absalom spirit bathagetha amabandla amancane, amabandla aqalayo. Niyangizwa bazalwane, ngoba la sekunama structures eminyaka amisiweyo akulula. Uma kuqala nje ibandla bayagijima baye khona. Injongo yabo is not to serve, kodwa injongo yabo ukuqhuba iassignment abanayo to destroy umzimba kaKristu. Size moyo ingcwele. Amen.
lo muntu one-Absalom spirit can do anything ukuthi akhuthale. Kuyezwakala bazalwane? Uma kukhona nje abadingekayo ukuvolontiya, avolontiye, he can go an extra mile. Kanti injongo yakhe akona ukuseva, kodwa ukwenyuka aze ayofika kwi-leadership la ezokwazi khona ukucontrola, ukudominate, ukumanipulate. Ngoba lo moya bazalwane abantu abaningi abawunakile nami bengawunakile till kuze kufike le voice Absalom spirit. Umoya bengiwunakile umoya weJezebel spirit. Kanti abachazayo bathi lo moya is more dangerous than the Jezebel spirit. Ngoba iJezebel spirit iyakhombisa ukuthi ngimelene nawe, I'm against you. Kodwa iAbsalom spirit ihleka iluma iphephetha njengegundane. Uyophaphama sekonakele. Ngoba uthenga inhliziyo zabantu. Uma ungahamba uye emabandleni namabandla uzothola ukuthi bakhona oAbsalom. And bathenjiwe yisoko to destroy umzimba kaKristu. And isikhathi esiningi, hey my God, le spirit bazalwane sika Absalom sifuna ikhala. Niyangizwa bazalwane? Ngoba into azofika yisho kuwe yinto ngempela ekhona. Uzongena kahle athi uyabona umfundisi wethu ukuthi ubusy too much, akakwazi ukusinaka. Niyangizwa bazalwane? Asho lento ngempela ekhona ukuthi umfundisi unjani, ubusy. Angithi kade wenza iappointment eoffice ungakwazi ukumbona, usho lento enjani ekhona, akazukusho into engekho, uzosho lento ekhona. Lapho ke bazalwane kuzobiza ukuthi lo okhulunywa kuwe adisene ukuthi lo moya okhulumayo uqhamuka phansi esogweni. Kuzochaza la kuzobonakala khona ukuthi uyison or daughter of the house.